young boy. Uyashasha ngento yakho. Yazi phela bese kungathi nje udlala kwi-jumping castle. Fresh, strong. Hawe man, hey, umuntu angazasho nje ukuthi hayi uyi-16V phela, hayi uyashelela-ke. Hey, bese ngikhathele phela mina ngilamakhehla nemikhaba nezifo zashukela. Hayi idinga lapho vele thina sila. Phela ama-Benten sizele wona lo ukuthi nje sizokwazi uku-add ispice la. Kanjani? Hayi shame. Yazi, kushuthi ngibona nje nangendlela ujabule ngakhona. Kushuthi nje nale mali ezonginikeza yona hayi sizoyidabulisha-ke. Imali yani manje? Le Yini? Mabuso phela. Mina ngizopha wena imali. Uwena okadulele nami. Wakwabona bani wena engene ebheke eyodla ikhekhe bese kuba futhi umnikazi webheke ozokhokhela lelo khekhe. Ungazongihlangela mina. Hawu kanti mina nabantu besihlanganisene. Besihlanganise uthanda indlela ongibuke ngayo bengibona ukuthi uyangithanda. Uthando, ungidala kanje. Njengoba uyispaghetti nje yini yona oyenzile. Imali engakupha yona ukuthi uyevenda uyomkhulisa leli qhuzu leBarrett okungikitaza ngalo ubusuku bonke. Awuzongibhedela mina. Sengugogo manje. Ungazongibiza ngogogo mina. Izolo bengubheka ubusuku bonke manje sengugogo. Ungazongibhedela mina yikho nontanga beni bengafuni ukujola nani. Yikho sebethatha amakhehla nje ingane ezincane anifuni ngisho ukukhokha niyahluleka futhi nokwenza umsebenzi. Use